Ngiyinceku enokushiselwa yigazi mase kulamba imizwa, kube lula ukuyiphakela abantwana bami. Lento kade ngayiqala, sengidlule ngisho umkhuleko kankosikazi ekhaya. Ngiyinceku futhi ngiyisoka, noma bani engimfunayo ngingamthola. Ningakhohlwa ukuthi emva kwalokho lolo khona indoda enemizwa maningisola. Bizani umphakathi, ngishayeni, ngifake nozankosi, ngiphoseni etilongweni. Ngihlaselwe yinkanuko uma isivukile, angikhoni ukuyikhuza. Impela ngiganiwe, ngibuswa yisifo samasoka, angifuni ukukhulwa. Ngiyinceku enokushiselwa yigazi mase kulamba imizwa, kube lula ukuyiphakela abantwana bami abasakhula. Ngikhulelwe, ngikhulelwe yizono, yingakho ngithandiswa amanyala. Ngikhulekiseni, ngizela amantombazane wodwa eduze kwami, wasuseni, ningangishalazeli. Ngiyinceku yenu esingathwe umoya wobumnyama. Ngibizeleni umphakathi, ngishayeni, ngifake nozankosi, ngiphoseni etilongweni. Ngiyincekelala nabantwana bayo, qeda ishumayela ukuphila ngomzimba ogcwele ukukhohlakala. Ngehlule ngisho isigungu sebandla, angikwazi ukuzibamba uma sengibona amathanga. Ngiyindoda engadodiswanga, eyami injobo ayithungwanga ebandla. Lento ingaphakathi kimi ngiyayizwa, ngibizeleni umphakathi, ngishayeni, hlezi izophuma, ngoba abantwana bami abaphephile nabakho abaphephile. Lungisani lokhu nisanethuba. Yimina inceku enokushiselwa yigazi mase kulamba imizwa, kube lula ukuyiphakela abantwana bami abasakhula. Umuqhafazi Mbungu.